Wena amakamera akho bese ukhuluma uDoti ngayo. Into engangene ukhuluma umsangano ayikho lento ekhulumayo. Ukhuluma umsangano. No, ukhuluma umsangano ngempela. Nami ngomunye wabantu ababe nencindezi uluhlukumezeka. Hello Moscow. Yebo mfowethu. Inkinga awukho mfowethu awukho ngoba mina nginama plans ami onke aphelele. Ngikhuluma nje awukho uzembumbulu uthena imbuzi. Nje ngisuka manje ngisuka la ngiyokushinga izimoto lapha. Ngiyobheka igusha kufanele ngihlanze unyaka egusha entshashana. Ngiyasikhipha kanjani siliphi? Konje nileli bandla elithazayo. Ngizizwa ngijabule kakhulu. Ngingazi ukuthi ngiyophila kuze kufike lesi sikhathi. Abantu abaningi bahamba bengafezanga amaphupho abo, mina cha sengiwafezile. Ngiyabhukwa left and right ngamagig amaningi. Since Paris kahle kahle umthandeni mfethu sisikujwayele nje ukuthi agige nje from 6 to 6. Noma ngingabe ngizohlanza unyaka kodwa kufanele bangibhukwe ngisho eclubini enabantu noma restaurant enabantu abawu5 kufanele ngihambe ngibaperformele labo bantu ngoba bathenga amathikithi abantu bazobona mina abantu yabo. Bese ngiyasuka lapho nge-stadium yabo. Are you ready for 2025? Aibo! 4, 3, 2, 1. Happy Ngihappy ngendlela esimanga njengamanje uMaskandi uhloniphekile wonke umuntu ufisa ukucula uMaskandi wonke umuntu ufisa ukusebenza noMaskandi ngenxa kaMthandeni SK. Bekuyiphupho lami futhi kuyisifiso sami ukuthi uMaskandi ushintshe endleleni owaziwa ngakhona. uMaskandi ushintshe ufane namanye ama-genre. Sekwenzekile ke lokho kodwa ke kube nzimanyana khona. Awuyibhoma. Wena utawumphatha kahle wena. Mhlawumbe kuleyo environment wrong yabo kodwa lona uphadla longikhonzile. Ungihambelana manje ngalelo. Uthi njani? Uhambelana manje ngalelo lwami. Yakazi wale ngani. Uhambelana phamba ngawena. Okay, lilale. Lithi phela singathetha amaqala mina. Qinisile kaMthembu. Ayiseyindawo yamaqala. Qinisile Mthembu. Ukuthini? Ukusho. Ukuthi ngalelo lwami. Ukhuluma umsangano ayikho lento ekhulumayo. Ukhuluma umsangano. No, ukhuluma umsangano ngempela. Nangu. Isikhathi esiningi mina umuntu engifuna ukuthi thola ngiyamkwara ngiyabona lokho ngingeke kumthinta ngimuthi. Ngizwe ngimkhonzile
ayikho into umhlangano engikhuluma wena pho uqambelana mango ngalelani uqambelana manje uthi wena walanga ngani hayi ukhuluma umhlangano ayikho lento oyikhulumayo Uthule zwena, uthule zwena. because ngabuya asho ngake ngala naye ngazane wena uthi makuja kwena amakhamera akho bese ukhuluma udothi ngami into engangene kuzo mina ukuthi ngene mina ukuthi nathi ubuze nokuthi umnono mangilithinta bese liyabhoka mina ngiyajabula uyabo kodwa abantu bese bekwada ngempela kanti mina ngikho lapho ngempela ngimi nje umdlalo nje into yalo ngoba phela na umfowenu kuyenza umfana agcine ebe nomona mawuloku uhlabana umthandeni nje izinto eziningi ethi nomaskandi uyo oqalayo manje ukuthi iqhuna lakhe benyembezi likhipha kokungcola nokubola lekubolile likwenza kuwe noma ngabe umaskandi nguthathe ngawuphakamisa ngawina urecord of the year kodwa kubona bonke abantu abangamabhinca bazokushayela ihlombe lokho nami ngomunye wabantu ababe nencindezi uhlukumezeka Hello Maskandi. noma ngabe umaskandi nguthathe ngawuphakamisa ngawina urecord of the year ngahlukanisa unyaka ngogushi ngashaya music video wangena ko-channel O okungajwayelekile kumaskandi konke lokho kodwa kubona bonke abantu abangamabhinca bazokushayela ihlombe lokho bathi abalandeli baseMpumalanga Qhawe sibahlukumezeke kakhulu kule ndima yakho yokucula bebacela-ke Qhawe ukuthi ubakhiphele location lo ngoba wenza ukuthi uqhathanise nomunye umuntu engamazi-ke Qhawe angazi ukuthi bakhuluma ngani but bachazile ukuthi bona banesfiso sokuthi uma ukuthi bayashintsha mhlawumbe babe ezasehhovisi uma kwenzeka noma ngabe yini engafika ngaleso sikhathi but donation lo bakhala ngawo ukuthi yiwo wenza ukuthi kube ngathi sibele emuva ke senginohlobo labalandeli olusha manje olubizwa ngezasehhovisi so abamukeli-ke abafowethu bonke khona labo nalabo abayingcosana abangamukeli sibese sibheka ukuthi uma silandile even ama-page akho sekancanje sibona igcokama elisha sibona umthandeni esikhini okusho ukuthi iqhawe lethu lizabe kabusha bese sisuggest ukuthi mhlambe kulo red wethu esinawo mhlambe sengabe u-red and cream usitholele mhlambe isitolo singaba negama mhlawumbe sibize noma u-600 rand cause unamajongo amaningi angekho emabridgini uthola umuntu ugqoke uhundi ka-2000 so ubuye enqena ukuthenga isikepha sa-250 so sizama ukubaqoqa abantu babekwenza sewulisi leya ma-red nation asisazi sicela iphele Qhawe sicela nje usenzele ifeva yabo ukuthi manje abekho abalandeli abajabule njengalo umthandeni uma usikhuluma iqiniso i-competition yakhe uye ngoba ngisho ngabona ama-numbers online number 1 number 2 number 3 25 khanda lo ingakho ngihlale ngikhala ngisoloko ngixoxana nabantu abasele phansi kubangwa into ey'bangwa lapho inkaba ko-Facebook nanokuthi usibuyisa isikhathi because into eyenzakalayo abantu abazongiyithutha nabo abazongiyithutha bayabona ukuthi without umthaya abantu abayizitha zami nabafisa ukungcolisa igama lami bayakwazi ukuthatha inkulumo yami beyiphendukezele bese beyisabalalisa ngalezi zinto okuthiwa ama-influencer uyabo zihambe yiphawula-ke lezi zinto ama-influencer bese abantu bezwa ngama-influencer ngalamafoni manje umaskandi noma la eNingizimu Afrika ngibhala amafoni ama-picture ami kuma-poster ngibhala ama-booking lapho ngiqashwe khona ngingamukeli lutho for 3 weeks ngabona ukuthi ngibona njani ngiyakukhulekela ngakuthandazela futhi ukuthi uNkulunkulu akwenzeki yini ngicela kwehlisele futhi nakubasebantu angeke babi nakubantu abaphisekayo abenzile ifeva noma ngabe kuthiwa kumele kangakanani abafowethu abaningi bekulukhuni kwemukela ukuthi njengamanje umthandeni ufike nesitayile esisha so bengangivele ngazizogcina mina sekugcine mina uma nje mina nginohlobo lomculo okuthiwa ezasehhovisi
lo shuni engushayayo manje omaskandi abaningi sebezoshaya wona ngoba umhlaba uhlehla ubuyele emuva yaphambili. Siyabonga kakhulu ukuthandeni ukuthi ahlale esithandana nathi siyamthanda sana. Bethi inkabi zami la umxolisi noguliwe sithi siyabonga bafethu nathi ukuthi nihlole nje ethafeni kuzani futhi usaphila jabula kakhulu efeni eMpumalanga eLaliga Sport Bar. Bafethu siyabonga kakhulu isupport esiyitholile efeni ukuthi umthandeni afike khona. SiLaliga lifestyle sizobona umthandeni samukile sigalelekile siphelele siyabonga kakhulu indoda ifikile sithembisile ukuthi izoza yafika vele. Uyaphi iyashisa into awuzinto ezegijima uyaphi iyashisa into awuzinto ezegijima Ngiyanamukela ngani zakwethu ngiyacela ukuthi sijabulele ubukhona benu la kubo bomkhulu bethu kuyisibusiso ngaphezulu kwalokho saphinde ngavakashela umakhelwane wami umfowethu umfokampungose uShaka ngiyavakashelwe umthonga kodwa bengingafisi ukuthi ngiqale ngawe Mntakanhliziyo ukuthi ungibongise mhlawumbe noma ukubeka ungakubeka. Qala ngombongela for Song of the Year. Siyabonga nje kakhulu ngathi ngaqhubeka. Siyabonga. Nokubonga nje igalelo lakho kaMaskandi. Okwesibili ukubonga iqhaza labo bamkhulu ekusekeleni uZulu nje wonkana nokwenza sure ukuthi amasiko asabanjiwe la kaZulu kudlalile indima enkulu. Sibonga kona lokho. Ake ngiqale Mthonga ngitholise. Nami ngomunye wabantu ababe nencindezi ukuhlukumezeka. Kunilanga elilodwa engakubona ngalo. Engathi ngasimhla kumcimbi ocevuzile eMangolongolo. Kumangolongolo. Umcimbi ocevuzile ngazo ngowayenza iphathi yani lapho umcimbi eJulisi. Ngangena emotweni ohamba kuyo angihleli nawe emotweni ngemuva. Ngibone sengibuya phakathi ukuthi kade ngihleli nawe isidi yakhe yenzwa yimi ngiyinikeza lo mfo lapho welo abantu abahlamba mic abahambisa ama cities ngicela insizwe ohleli nazo ugasela cabanga ngabazi bangisithi ayihambisa mangibuya lapho siye emoto esihamba ngawe nezinsizwa ngakithi lento ukuthi ke ungazwani kwakho nomne wethu noma nomfowethu hayi ungazwani kodwa lokho kuphosela amazwi sabe saqaba insizwe uyihlathi umpokantuli khona ngakithi ngithi mina yazi ngithuswa yini ngibizwa abantu engabazi ngahlala emotweni bangicela bangithuma sengiyabuya ngiyazi umthonga ubheke neyakithi kodwa sengifikele omunye unembeza manje ukuthi angayijahi lensizwa ngoba owakithi naye ilanga uyofika akaxele singekho thina uma engabuyi nojabula na balidlekele taxini bonke kodwa uthi uyihlathi wathi kimi shaka uyasaba sinawe lo mpansi imxosha wena usuyaletha manje le ngani ngisemkhankasweni ukuyiqeda manje yabo ngoba ngayibona ukuthi angeke awukwazi izinto zibe mbili mfowethu uyabona awukwazi ukuthi ungafika ufumbathe igolide ngesandla khona la futhi uhamba ufinqa isibhakelo uhamba ulwa nabantu kodwa ufumbathe igolide vele mawulwa uzobeka igolide phansi bese bayalithatha ihlakaniphi yabo manje kumele wenze kube kodwa umuntu angihlupha ngempela phela kokuyena umchumi naye wakusikhathi iqhuna yakhe ibinyembezi likhipa kokungcola nokubola lekubolile likwenza kuwe angixoshi Here's Maskandi. Iplan yami ngokufaka uMaskandi eklabhini
ukuthi